Ya, iphi imali? Imali, imali. Ubani? Uba? Mina bro wami. Hey, umuntu akakwazi ukuhlala ngokuthula la. Hey. Yes. Hey, umuntu akathola ukuphumula. Semaphuphweni. Awu, speak fast. Hey, wabuke kunje esweni. Sekakwenzeni? Ubani manje lo sehluka Spitfire? Sambise kuyena. Wenze njani Spitfire? Ungasondeli ngcelo oseduze kwami. Ungasondeli nje ngcelo oseduze kwami. Abasondeli nje eduze kwami. Ngithi mina ufuna ukukhombisa mngani wami ukuthi bheka sengivuke ngejakhethi enhle kanjani. Ngcolosi imali yakho Ngcolosi, ungasondeli eduze kwami. Wenze njani? Ngcolosi usungaze ungenze kanjena mngani wami, ngikwenzeni ngempela? Usungaze ungenze njena Ngcolosi. Spitfire bro wami, khuluma ngani ngempela? Yazi usuqala ukungidida-ke manje. Ngiyakubona nasebusweni ushintshile mnganami, kanti kwenze njani? Awuthi kuphelele amanzi ngeke. Uthi kushaya amanzi mhlawumbe uthi ukulala kancane. Hayi, hayi, hayi. Usufuna ukuzongiqedela la? Ungangikheleli amanzi, ungangikheleli nje amanzi, ungangikheleli amanzi Ngcolosi. Khuluma ngani Spitfire ukuthi ngizoqedela? Indaba khona yini obesekuqalile mnganami ngoba phela uzoba imilanelo. Kahle Ngcolosi. Wazi kahle ukuthi ngikhuluma ngani Ngcolosi. Wazi. Hayi mina bro wami, into engiyicabangayo mina ngiyicabangela ukuthi seyidlule imali nje mnganami ngoba uzoba imillionaire. Nawe uyazi Spitfire noNgcolosi sihamba kanje. Iyona-ke lento engikhuluma ngayo Ngcolosi. Ngcolosi, ufuna ungenzani Ngcolosi? Ngcolosi ngithi ufuna ungenzani? Hayi Spitfire bro wami, mina ngiyicabangela imali nje kuphela. Nasebusuku angisakwazi ngisho nokulala bro wami. Lokho ngiyicabangela le mali nje mfethu uma sesidla sesihambe endaweni eyi-top mnganami sesiwu-Spitfire Ngcolosi sihamba kanje. Oh, sengiyabona-ke manje Ngcolosi. Ingakho nje ungihlasela nasephuphweni. Ufuna imali yami Ngcolosi. Ufuna imali yami Ngcolosi, eh? Nasephupheni ngikubona ugqoke le jacket. Namanje ufika ugqoke le jacket Ngcolosi. Ufuna ukuzongiqedela la endlini, eh? Eh Ngcolosi. Hawu mngani wami, bekuyiphupho nje lelo. Sesingaze sixatsheniswe iphupho kangaka mnganami. Yazi nami ngike ngiphuphe ngiza, ngiphuphe nginyamalala, ngiphuphe ngisho nginama-super powers mnganami. Ngiphuphe ngisho ngine-Lamborghini mnganami. Into eyiphupho ungabe uyibhiliva mnganami. Amaphupho nje lawo, into engekho. Wena umnganami, wena ngayenza kanjani into enjalo kuwena mngani wami? Yazi Ngcolosi, bengicabanga nami ukuthi ngithi ukushaya umoya nje ngovashe ngiyonse yabona. Manje awusho Spitfire mnganami. Ubona kuwumqondo o-right loyo? Hawu. Angiyiboni mina inkinga lapho Ngcolosi. Iyiphi inkinga lapho? Awusho-ke Spitfire mnganami. Asithini-ke nangu-ke suyambona-ke manje uBeyonce. Uzothini-ke? Awungitshele mnganami. Phela mfethu Ilunga leyo nto mfethu, ngizosho lento eshiwo abafana emantombazaneni. Umbuzo njani lo ngibuza wona? Ngizosho lento eshiwo abafana emantombazaneni. Manje Spitfire uzofika uthini kuyena ngoba phela ukhuluma isiNgisi lo muntu wasesilungwini. Uzofika uthini kuyena? Hayi, hayi. Hayi, kuyohlangana ngendlela mnganami. Kuyohlangana ngendlela ngizobona ukuthi ngizofike ngithini kuyena. Yini wena Ngcolosi wanemibuzo engaka nje kwenze njani? Yini nawe uyamfuna? Hayi mnganami, phela mina nawe siyazi ukuthi Sazi ukuthini Ngcolosi? Yini esiyaziyo Ngcolosi? Uqale wafika la kumina ngephupho uzongipika. Manje usufuna ungiqeda i-energy yokuthi ngiye ku-Beyonce. Hayi Ngcolosi angathi kumele ngikushiye nje mase ngiyakhona. Mnganami, kanti ubuzohamba nami? Hayi mnganami, hayi bengidlala mnganami. Beyonce mnganami uzovela nakubone nje avela nakubone ubuso bemillionaire vele ayizele nje la kuwena mnganami. Ngeke nje aze achithe isikhathi mnganami. Ovele nje adonseke nje kudla okwamayibuthi mnganami. Oh, oh. Manje ngoba ngithi sengizohamba nawe usezoyizela manje Ngcolosi. Ngcolosi ngithi usezoyizela manje Ngcolosi ngoba manje ngithi ngizohamba nawe. Yindaba ezoyizela ngoba sengihamba nawe Ngcolosi. Ngcolosi, awungichazele ngempela Ngcolosi. Ungakuliphi isayidi ngempela wena? Use-America noma use-South Africa? Ungakuliphi isayidi Ngcolosi? Mfana wami, uyazi nje mntanami, mina nawe phela sihamba kanje. Asihlukani. Yabo uma uthi phambili, nami ngithi phambili kancane, sibe sihlangane, sihlangane phambili kanje. Yabo ungabi khona uzohamba phambili yedwa yabo. Njengoba nje ubukade ungicabanga ukuthi masiyobona uBeyonce, kumele sihambe ndawonye, yabo mngani wami. Mina ngisayida nawe yazi, ngeke ngisayide nomunye umuntu. Spitfire Ngcolosi. Zizwe Ngcolosi, Ngcolosi zizwe. Eyi, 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 Ngcolosi. Zizwe nje ukuthi uthini. Ngikubuza umbuzo mina ukuthi ungaliphi isayidi wena uzongiphendulela omunye umbuzo engawubuzayo Ngcolosi. Ngcolosi kanti unjani Ngcolosi? Ayi, Hayi, Spitfire mnganami. Hayi-ke usungihlulile-ke manje. Wena ngishilo ngathi yobe ngaze ngakuthakazela. Ngakubuyisa namamiliyoni amakhulu le kude. Ngakunikeza iy'ndlondlo ey'nkulu zamamiliyonela. Hayi, mnganami angisazi-ke ngithi ngithini mnganami. Bengazi vele, eyi bengazi nkosi yami. Bengazi ukuthi vele ngeke ngize ngikuthole umbuzo la kuwena engiwubuze Ngcolosi. Ngcolosi, okay, okay Ngcolosi. Mnganami, siyilanda ngithi le mali namhlanje. Phela no-Spitfire ngeke beze bekwazi ukuyi-protect-a njalo le mali. Mnganami, Spitfire. So kumele siyoyilanda le mali le mnganami. Ngaze idliwe iy'poki ziba no-Spitfire beyigadile. Kade bakunika le mali o-Spitfire. Ngcolosi, iyona nje lento oyicabangayo nje emqondweni wakho. Akukho okunye nje ongakucabanga Ngcolosi. Iyona into oyicabangayo le Ngcolosi esekhanda. Imali yami nje Ngcolosi, imali yami. Yazi le mali sekufana nokuthi eyakho vele. Hlezi uyicabanga njalo nje le mali. Yini Ngcolosi ngempela? Mina ngisiza wena mnganami ngoba le mali izodliwa yibhoki inkosi impela ngolokhu itotosa kanje. Mngani wami, singabuye sicabangele imali phela le esikhuluma ngayo la. Imali le esikhuluma impande yesono. Yazi Ngcolosi, indlela nje oyikhathaza ngayo ngale mali Ngcolosi, ungaze ufunge nje ukuthi eyakho le mali. Ucabanga ngemali ungenamali Ngcolosi. Engani Spitfire ingakho ngicabanga imali. Ingoba wena nje unayo Spitfire imali. Manje wena lokhu uhlobise ngayo imali angabe siyoyikhipha Spitfire. Isikhathi siyahamba. Baze le expire ithikithi. Ngcolosi, yazi sometimes ngeke ngiyibuze. Yazi ngiyibuze nje Ngcolosi ukuthi uNkulunkulu ngamenzani kodwa. Ngamenzani kodwa uNkulunkulu engipha umngane ofana nawe Ngcolosi. We empty vessel Ngcolosi. Ngcolosi. Hayi. Eh manje buka umhlophe umlomo, umhlophe umlomo, ulambe Ah. nemali, ulambe nemali. Hayi. Ngcolosi ubani ukutshela ukuthi ngilambile Ngcolosi. Ukhumana nophuthu lolu koze kube yini? Hey, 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 hey. Ngcolosi. Unemali, uhleli nemali endlini. Yozedliwa amagundane phela. Ah, Speedfire uyaphi manje? Njalo uma esakhuluma ngale mali uyabaleka, kanti uyayisaba yini le mali? Uyaphi manje? Ba-Speedfire.